Nawa amanzi okugeza ashisa aselungile. Canthi usungazizogeza. Awu xoxa phela nakho ngathi sengiyahamba nje phela lutho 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 nje. Luthoni? Hey bo, kanti bu expecte ini wena? Awu noma inkohliso nje yasekuseni bakithi. Habe, siyeza leso sikhathi. Nehlala liyazizwa lona uma selivuthiwe esihlahleni liwe phansi. Ungabuze wena uzongigezela. Hey, kodwa bakithi. Ey. Siphi into zokugeza? Zikhona lapha phansi. Kulungile. Ukukhuluma nomzo? Usageza ngikhuluma noba mina. Hayi bo. Unganisave inamba yami lapha. Khuluma nesithanda sakhe. Isithanda sakho kanjani ngoba umuntu wami loyo? Umuntu wakho kahle bo wena ukungisukela. Uba wena. Ukhuluma nokhonza phizwane. Hawu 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 hawu, hawu. Hayi, ngihlola ke le. Hayi mhlolo. Umdala la kangaka. Uthiwa ne-2K. Wengane sohlangana yezwa. Futhi ngiyakuzwa ukuthi ubani wengane kalokhu nje. Ngikhuluma nje nogogo. Ukunyathela mina. Uvuke nayidolo ngiyakubona ukhohlwe nayi-implication. Yazi ngiyabonga wengane yami. Ngiyabonga. Ungangijaji. Angikwazi nje ukugeza emzimbeni uvele nqumkulu. Kwenze njani manje? Kade kufuna isinqandamathe sakho ke la. Uzongisiza ukungitshela igama laso ngoba singibondile ngenhlamba. Eyami nawe iseceleni. Sakho, nini ngifikile la eduze kwakini? Ungibizeleni vele? Ndu, angixabene nawe. Ungikhuzele uma wakho ahlukane nendoda yami. Ngizomfaka ku-social media mina, asabalale umhlaba wonke ukuthi ujoyine ingane ey'ncane. Wena njengengane waye ungayi kuma uyokhuluma naye njengomuntu omdala ngaphandle kokuthi umhlambalaza. Kanti akukhona ukungihlambalaza lokho akwenzayo. Usemdala kangaka sengaze ujoyine nendoda yami. Nami ngihlambalazekile njengawe. Angikuzwisisanga ukuthi ngibe nobaba ongangami. Kodwa nginquma ukuthi ngithule ngingaze ngenze into engizoyisola ngayo. Ngoba le nduku ishaye sowu-two, singahlangana sibe yi-team. Sibone ukuthi singenza kanjani ukuthi behlukane. Uqinisile-ke yazi kulokho. Kodwa mina ngisadidekile ukuthi lo mfana ngenza kanjani ukuthi eshiye intombi enhle efana nawe egijimela isigogwana nje. Shuthi angiyona lento ocabanga ukuthi ngiyiyona. Njengoba umzo ekwazile ukushela uma wakho, ngikhona mina. Sakho, angifuni ngawe futhi nginawe kulesimo esisehlele. Ukuthi ngeke ukubone lokho ngoba une-stress. Ubuhle bakho abuhlobene nalezi zinhlungu odlula kuzona. Ufakazi walokho imizwa yami. Manje njengoba nawe ufisa ukuthi behlukane, awucabangi yini ukuthi thina singaqala obethu ubudlelwane okuwukuthi bayothi bengathola ngabo mase kuba ukuthi bayahlukana. Amathe-ke bese ebuyela kwasifuba. Hawu Ndu, ihabo nalo, waziwa nehaba mfana. Buka phela, bengisalinde isikhathi esifanele. Nami bengazi ukuthi imizwa yami enginayo ngawe ngiyoyethula ngesikhathi esikanje. Hayi cha ngiyalinga inkosi impela, hayi ngisehlane. Hawu, Sakho, ayicabangisise kahle le ndaba le. Anginankinga-ke, uhambe kahle. Ungiphuphe yezwa. Hayi cha inkosi impela. Athi ngiye ekhaya sekumnyama. Uhambe kahle, ungiphuphe. Ihe mngani, awusangivali nokungivala nje. Hey mngani, kuthi namhlanje usuku lami nje. Lunkamnkam. Yini mngani kwenze njani? Undumiso usephinde walwana. Phela uyakuthanda ukula umfana wakho. Le nto le ayihlangene noNdu. Ukuthi nje angithandi ukukhuluma ngayo. Hawu mngani. Yagcine laphi indaba yakho nomzo le emfuleni? Yeyi, akangigilanga loyo. Angimfisi. Engithukisa ngey'ntombi zakhe. Hayi bo mngani, mawuthi intombi zakho uchaza ukuthini? Wemngani, angithi phela ngalela langa ngambiza uMzo. Ngathi akeze la ekhaya. Ngithi ngenzela ukum-introduce kwindodana yami uNdumiso. Wabe selala-ke. Yimi loya ekuseni ngivuka ngimenzela amanzi. Ahambe umfana ayogeza. Yebo. Ngathi ngithi ngiyabuya nje ngisayihlalela embhedeni kahle kanjani. Lalikhala wemngani ucingo. Ngalithatha. Yimi loya. Uma ngithi ngiyali-answer mngani wami, kanti intombi yakhe. Ayingithukanga kanje. Hayibo. Achazela sisi. Eselala ngathi nasemqomene yini? Cha phela mngani, ukumbiza kwamvelela ekhaya kwase kuyizinkomba zokuthi siyayiqala le ndlela. Kodwa phela senzanga lutho. Anenzanga lutho. Kanjani? Phela wena mngani kade ayigcina leya mpahla. Ha mngani, phela ngithi wayethe vele ufuna ngimcathulise kwezothando ngoba mina kade kwase ngihamba le ndlela yothando. Eyi mngani, yabona lento ingishayile futhi ngiyayisola. Ukungena othandweni nengane encane, ukuthuka nje ingane ngenhlamba. Ukuba ngiyoke ngiphinde. Into vele okumele uhlele uyilindele leyo ngaso sonke isikhathi. Othandweni vele kuhlezi kuxatshanwa kubuye kuxolelwane. Hey. Mngani angazi. Yazi angazi. Mngani, usekhona loya juice wakho omnandi. Ayi awuhambe ubheke efrijini ngemi. Laze lashisa ilanga namhlanje. Ayi belivulela umuntu isithando, hayi. Hayi. Angiyazi mina lento. Kodwa ngcono ngoba selipholile. Awunayo yini i-airtime lapho ngifuna ukufonela umzala? Yini ufuna ukuthini umzala? Hayibo. Wendu, Ma, umoba wani lo hamba nawo lapho? Phethe umoba. hawu ma. Woza la. Uthathe kumoba. Uzobona uhlobo. Yebo ma. Umshiyelani lo hamba naye? Ngoba sengcono ngani yena uma ngimbiza isala? Hey. Ngenani? Wendu, usuyindoda yini? Hawu ma, sengenzeni manje? Kanti futhi nomuntu engihamba naye esebenzeni ususu ungazombiza ngomoba. Ngathi uyakhohlwa ukuthi wangithuka lo. Hawu ma. Ungangibuki kanjalo. Uthi wawazi ukuthi ngiyogcina sengumamezala wakho? Yini vele abayifuna la endlini? Angazi. Hambani. Ungibukani? Akathumeki lo. Oh, Hey.